Awu, ngiyahlonipha baba wami. Kodwa ngiyophakama. Angibonge igama lenkosi. Uma ngiya kuNkulunkulu, ngiya ngigcwele ukholo nomthandazo kuhleka baba kancane. Yes, bheka mina. Angibonge igama lenkosi. Uthi-ke laphaya uverse number 8. Sondelani kuNkulunkulu naye uyakusondela kimi. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Uma ngisuka endaweni yami ngiya endaweni yokuthandaza, ngiyofuna ubuso bukaNkulunkulu, ngiyothi ngiyohlonisa ngoba ngiyabona into engibhekene nayo ukuthi inkulu kangakanani. Ngeke yabona lena ayizuxoshwa ichorus le, ayizuxoshwa indumiso le, kodwa izoxoshwa ukuba ngihambe ngiye kuye ngiyocela ukuba ngihlomise. Angibonge igama lenkosi. Uthi-ke uJames, uma nisondela kuNkulunkulu naye closer baba, naye uyakusondela kini. Uma nisondela kuye naye uyakusondela kini. Uma nisondela kuNkulunkulu ngomthandazo, nikhohlwe konke kunye kodwa niye kuye, uthi naye uyakusondela kini. Mayisesondele kini, sesondelene naye, akekho ongamelana nakho. Haleluya, igama lenkosi. Haleluya. Romans chapter 8 verse 31 uthi sesekuthini ngalokho na? Uma uNkulunkulu emi ngakithi, ubanike omunye umelana nathi. Haleluya, igama lenkosi. Mkhulu ngakuwe, mkhulu ngakuwe. Leso simo asisho ukuthi angobheka, kodwa sinisondela kuye. Leso simo asisho ukuthi bethuka nenhlamba, ngoba sondela kuye. Leso simo asisho ukuthi iphindiselele, kodwa sithi sondela kuye. Ngaphela amandla okusondela kuye, ngoba uzodilika ungasewedwa, uzodilika naye usuze empini yakho, usudilika naye uze esibeni sakho. Akethuswa ukholo, akethuswa nithifa, kodwa uthuswa ubukhona bakhe obungakini, akukhandwa amandla omthandazo. Uma ngiyemthandazweni khona izinto ey'khandwayo kimi, khona ikhaya enginikezwa sona sokulwa impi yamandla, impi yokholo, impi kamoya, ngiyilwe ngamandla omthandazo. Mkhulu lona First Peter chapter 2 verse number 4 uthi sondelani kuye ninjengamatshe aphilileyo. Alibonge igama lenkosi. Ukuze senibuyele emuva, nibuye ningaseyisona lawa matshe. Alibonge igama lenkosi, ngoba senisondele kuye. Akukho simo lesiya simo sishiye ekhaya, lesiya simo emshadweni wakho, lesiya simo empilweni yakho, lesiya simo ebhizinisini lakho, asisho ukuthi hamba uthathe amasagila, kodwa sisho ukuthi yana kuye, usondele kuye, abese ehlomisa zonke iy'khali okubhekene nempi, bese inqoba ngamandla. Akusimina onqobayo, kodwa uyena nqobayo. Alibonge igama lenkosi. Akulungi idimoni masekunje, akuphumelele satanist masekunje, akuphumelele mthakathi masekunje, akuphumelele lutho olunye masekunje, ngoba usuke esakhe ngakuwe. Wena uzokwenza amasu akubusimakade athembe nawe empini zakhe ukuba usondele kuye. Alibonge igama lenkosi. Ngesikhathi usondela kuye, usondela nobuthakathaka bakho, yena asondele nokunqoba kwakhe. Wena. Usondele ngamandla kwakho, yena asondele namandla akhe, abese ukwazi ukuhamba. Athi ubhala kahle, ninamandla ukwenza konke ngayo. Asime ngeenyawo sithandaze. Mkhulu, mkhulu ke. Mfundisi uMabuza waseNelspruit eze ngaphambili azosiholela enkosini ngomthandazo, azosibongela. Kulo ngakithi ke.